Wakwati. Kanti bobheka ukwanele emsebenzini. Hayi, zikhathi zakhe lezo. Usendleleni manje. Wanda kodwa usakhumbula ukuthi umeeting namhlanje. Umhalibele kule ntombazanyana yakhe. Ngiyamhlanyisa le ntombazane le. Akezwa mshini ngani. Ngathi uyaqala uqobo. Phela uyaqala uqobo. Wakwaqonda ubani ubhilidi. Uqondwa manje ngoba esesebenza. Ungasasho. Yazi imali ivula yonke inyanga. Madoda kuhamba kanjani? Mfowethu. Singawe la. Awubeke isikhwama sikhuluma. Sewenze njani manje? Baba, usuyibuzisa manje. Usukhohliwe ukuthi sine meeting namhlanje. Oh, sengikhohliwe. No, bafethu asikhuluma ngoba nami khona safuna ukuphuthuma khona. Ngila. Nobhilidi. Njengoba wazi ukuthi la endlini siphila kanjani. Besicabanga ukuthi imali lesikhiphele uGrozana inyuke ibo 950. Leyo mali yothi lesihlanganiswe yonke ke kuyobe sekuba 2850 rand. Oh! Imali engaka madoda. Uzobe kuthengwa ngalebiza kanje kahleni bafethu. Usukuyibabazisa noBhilida ngoba uyazi ukuthi ukudla kumoshwa kuwe la endlini. Kumoshwa imudla, ngangidakelwa mina. Hawu. Nobhilida ehlisa umoya. Uqinisile uba. Uyabona makhona intombi yakho aniphele kitchen. Niyathosa, niyahlohlozisa, nenza yonke into engasile le kitchen. Okay. Kahle kahle mina ngiqonda ukuthi mina ngabe ngisapheka la endlini. Khuluma icaca madoda. Hayi, akekho the ungasapheka la endlini. Thina sithi yini mase kufika intombi yakho, iqale phansi niyopheka ekubeni kukhona ukudla emabhodweni. Mfowethu. Unombuso kunezinto angazwani nazo. Kuyenzeka ukuthi ufike la endlini kanti kupheka into angazwani nayo. Bese ngithi akaye ekitchen ke ayopheka into azwana nayo. Azwana nayo. Ethe ngoba Wemnyana ukhulumela ukudla. hawu sangamanye ngisangikhulumela ukudla phela akekho umuntu ongavumi ukuxhaphazela. Hayi nina ngibona umona nini. Umona nje ngikhulumisa yonke lento. Nobhilida, nobody is jealous here. Here we are thina igama le. Mfowethu, ngicela usiyeke isilisa ngoba ngizovele ngidube yonke lento mina. Oh, okay. Ngizama ukuthi asinamoya. Sizama ukulungisa indlela yethu yokuhlala sonke la. Okurong ukuthi wena ufike le ntombi yakho nipheke. Ungcono uma usayiphakela kokhona, hayi ukuthi uzoyiphekela. Bafowethu, ngike ngasho ngathi unombuso kunezinto angazidli. Nobhilida nami ngike ngasho bani ngathi ehlisa umoya. Wena uvela ube nolanga isidingo singekho. La sizama ukulungisa. Ubone ngathi siyakubhedela. Vele ngiyangibhedela. Yimina ngathi ngingaqomi. Mana ke boy, singayi nje lapho ngoba masakubona intombi esidila nazo thina, yoxeka umlomo. Uphi khona? Ngiyamazi phela wengane yakho wena. Akayona nje idrink ebhodisayo. Wena unombuso uyidrink ebhodisayo. Yes. Istraps uqobo lazo. Man. Anime man ngethu nobhilidi umile umbuso. Uyayikhipha lo 950 ngolesihlanu noma cha? Mfowethu ngizobona ukuthi nginezikweletu kule nyanga. Awuhlezi unezikweletu, awukwazi ungabi nazo izikweletu. Kanti ezani ngempela? Mana, wena ngengubuthe zakhe ikwetezana noma uyangiphaphela? Cha, awukwazi ukungibuza. Ukuthi iyangidida lento yakho. Noma ilo sugar mama wakho ojola nayo ufaka igweletini. Awusho mfowethu. Kodwa uyabona uyangidakela. Madoda. Amen. Usamile njalo umbuzo wena obhilida. Uyawukhipha lo 950 ngolesihlanu. Yebo noma cha? Mfowethu awusho. Uzwa kanjani? Ngithe ngizobona. Uzobona umoya yini obhilida wena ngabe ukhipha le mali Friday 950 finish it. Uma ngikhipha lo mali ngizophinda ngithi ngimosha ukudla futhi. Phela uma umosha ukudla thina ngeke sihlale singasho umsuku umosha ukudla. Into futhi ekuzomela iyenzeke, kuzomela uyeke ukupheka nentombi yakho la ebusuku. Asikufuni lokho. Hayi kodwa mina bafowethu ngeke mina intombi yami ibulawe indlala ukudla kukhona. Never. Kanti yona le ntombi yakho ayidlini kubo nje ukufika la endlini yezoshisa nthosana. Ukuthi phela ukuthi ekhaya kubaningi mfethu akuyinto kanjalo. Bathi lethu leli. Uma ukuthi kubo baningi thina sihlangana naphi naleyo nto. Nami ngisayibuza lokho, angazi ngihlangana naphi. Okay, kulungile. Hayi into ezokwenzeka. Uzokuma ukufika nentombi yakho la, uze kuphele inyanga, thenga ukudla. Lokho ukudla lokho kuzoba nemithetho okuzoshayelwa yona.
Kuze kuphela inyanga ngambona ngisho ngizomehlenga inyoka. Hey man, angishongo ukuthi awuzombona. Ake uzokuza la endlini. Ungayi uyombona lapha kubo mawuthatha uzulala khona. Bafowethu, yini lo mangivashele intombi yami? Usabuza futhi kanti sikhuluma ngani la? Hayi, sengibonile umona. Sekungathi manje unombuso uyena yedwa odla igrosa la endlini. Umuntu ongafiki njalo la endlini nani niyazi. Ngafiki njalo kanjani umuntu okafike 4 days ulandelana la? Oh, mana. Mina nisuke ninqatshelwe ubani ukulandezeni intombi noma ngifika neyami. Hey, wena ubhilete. Asikho kwi-competition yomdavazo. And another thing, to cut the short story long, Friday is 250 groza. How? Mfana wahamba abanye ngikhuluma nawe. Ngiyabuya. Ngayikhokhela imali. Ngizolila umalume ngeke phela sidlale lo ehlala ngayo. Hayi kuzoyikhipha. Ngeke simncene phela thina. Mangafuni ukuyikhipha uzopheka yedwa ekamereni lakhe. Ya, kanti naleyo. Hello. Hello. Ya lapho kuphi ufuna ukubona? Sinasama ngikho ngisamlanga nomfundo. Uzobuya nini lapho? Ngoba khona namhlanje baby indaba. Welapho omzala phela lapha endlini bakhuluma indaba ukuthi mina nawe simosha ukudla bathi mina ufuna ngikhiphe 950 kulesihlanu. Bathakwa lapha simosha ukudla wenzani thina? Cha bakhuluma indaba ukuthi wena uma ufika endlini laphana ufika uthose upheke abayifuni lo nto leyo. Hayi cha bala shitha bangibona bangidakelwa nje bona yibo. Abathosini bona kwangathi hlezi ngipani ngisika lapha xutha amafutha. Ilonto besivele yangibhethela umoya yikho nje bengithi ngifuna ukubona. Kodwa baby ngale ngakutshela wasekuqaleni ukuthi uthola umqasho wakho ukuze ukhule sikhululeke kahle nje. Ngoba into enabantu inesicese iyabasela iyacika. Hayi khuleka mama vele sasecabanga kahle lento yakho. Ubatshele nje sithanda sami ukuthi bangaliki nje bakudakela ungayikhiphi kwaleyo mali bakujwayela lapha yibo. Ya lapha ngizobona ngenza kanjani. Into ekumele uyenze ubatshela ukuthi nje bakubhedela njengoba kwaloko bese ufuna umqasho othi wena uphume nje esicefeni ngekuyimele phela leyo nto. No hayi baby ungazise ke masubuyile. Hayi khululeka bheke uzokufonela sithanda. Bye. Sure ube right nje lapha. No bafethu yazi kahlathi nangidala ngayo ukuthi nisho. Nangoku nobhili sekwenze njani manje? Hayi ukuthi ngicabanga ukuthi mina ngihlafuna bobho mina. Vele isona isihlahla box. Safike sikhulume nawe kahle. Jikijiki usubuye usubusiyadakela. Akulobhili ngicela ngithenise. Ubiza abantu ngihlafuna bobho. Ngihlafuna bobho mina. Le. Mina ungalingi uzame ukwenza into ozozisola ngayo. Wagcina dala ngitholela emthini fana. Fana ungalingi wenza into ozozisola ngayo. Mina ngokugcoba ibhadi, shaya phela ubone. Ngishaya manje umbilithi ingane. Ngishaya. Mphinde khona ukujwayela. Oh bafana, ngiyangihlanganyela. Kulungile. Futhi phela. Ya, naso. Was caught. Scott. It is caught. Kuyeza ukufa mfowethu. Ngakuyesa mana. Ngekho umuntu ophile ngolapha kade. Hayi, kulungile bafowethu. Ngichaphazeni kodwa inkosi yonibona. Abantu bazali.
Sure baba. Mfethu bengicela futhi ungizamele indlu futhi eqashisayo mfethu. Hawu noBhilide kwenze njani? Wazwakala ukhubekile nje. Hayi mfethu ngokuye ngichazele mfethu ungizamele noma umjondolo. Hawu. Uzwakala kukubi. Hayi, kulungile ngizokuzwela. Uyahlanya lokho mjondolo ozomfunela wona. Hey, uthaki konjani? Usufuna ukuhamba uye. Angenathi manje mahlale sonke la ndawonye.